Sanibonani bazali. Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nani ngalesikhathi esinzima esibhekene naso. Sithemba ukuthi-ke sizodlula ngekudala siphinde sibuyele ezimpilweni zethu siqhubeke njengenjwayelo. Incwadi engifisa ukuthi siyibheke bazali, incwadi ethi iGruffalo ebhalwe uJulia Donaldson. Ziningi-ke izinto esingazifunda nabantwana kuleyo ncwadi. Isibonelo nje kuyavela lapha encwadini ukuthi impungushe ihlalaphi, isikhova sihlalaphi, inyoka kanjalo kanjalo. Umntwana-ke nawe njengomzali mawuthanda ungafakela okunye ezinye izilwane umbuze noma wenze kube umdlalo thizeni ngoba abantwana bathanda ukudlala and njengoba nje siyabazali kuyingaba isikhathi esiyikhethelo kakhulu ukuthi sithathe izinto abangazifunda noma esifisa ukuthi sibafundise zona sizenze zibe umdlalo thizeni. Laphayana kuleya ncwadi kukhuluma-ke ngegundane elihambayo ehlathini lisinde ezilwaneni eziningi eziyingozi kulona. Njengoba sazi abantwana bethu baphila ngaphansi kwesimo esinzima ngoba abantwana bancane futhi babhekana nomngozi nsuku zonke. Ngingasho njalo uma nje ngaphandle kwekhaya uyabhekana nomngozi okuningi ongakucabanga. Okunyeka kuningi nathi ezabazali esingakwenza uma ungekho eduze komntwana. Kodwa lapha encwadini siyabona ukuthi kukhona amaqhinga igundane eliqhamuka nawo. Yebo, ngiyazi ukuthi akuyona into enhle ukuthi abantwana baqambe amanga. Nasi isikhula sasifundisa ukuthi amanga awalungile. Kodwa kwezinye izimo uyayibona ukuthi uma umntwana ezokwazi ukuthi ehlise umoya azikhulumele njengegundane elikwazi ukuthi lizikhulumele, angakwazi ukuthi asinde ezimweni ezinzima angabhekana nazo. Kungenzeka ukuthi umthume esitolo, kungenzeka ukuthi uya esikoleni akekho phambi kwamehlo akho. So ziningi mzali izinto ongakwazi ukuthi uzibone kuleya ncwadi, uxoxe nomntwana wakho, mhlambe zikuvulele amathuba ukuthi ukwazi ukuthi ubonisane nomntwana ngoba abantwana kwesinye isikhathi abathathi serious into mengabe sizohlala nje naye phansi sivele sixoxe nje sikususela emoyeni. Kodwa uma sisebenzisa izinto ezinjengencwadi kungakwenza lokho kube lula kuthina ukuthi sivule siqale izihloko ezahlukahlukene nabantwana bethu. Ngiyabonga kakhulu, ngithemba ukuthi nizoyithokozela incwadi nabantwana emakhaya. Nisale kahle, niphephe, siyanithanda kakhulu. Siyabonga ngokubukela. Sicela ungakhohlwa ukubheka ama-activities ethu ongawenza nabantwana kuthanda.org.